ivangeli salamukela ivangeli elihlukanisayo. Umuntu osindisiwe akatshelwa ukuthi aqobe kanjani. Njalo. Umuntu osindisiwe akatshelwa ukuthi akhulume kanjani. Njalo. Umuntu osindisiwe once wasindiswa uyakwazi ukuhlukanisa. Ngoba lona izwi linamandla. Ngibingelela bonke abafundisi omamfundisi ngegama elihle lomfelo wethu Jesu. Amen. Ngokhethekile bese ngibingelele my son Pastor Kabinde ngegama lika Jesu. Amen. Bese ngibingelele amaretha onke ngegama lika Jesu. Ngibizela ukakha bazalwane, and believe me sengamaningi xoshe kodwa into engibizelwe yona ukwakha. Amen. Bengicabanga ukuthi ama-rapture ngizothi mangiba ubingelela amemeze bashaya izandla, because this is the day that the Lord has made. Uma ungabingelela upilo mama bamla bomama bebandla apha amanxusa bapha abantu abakhulekayo yazi bafuna ukudla imali zethu ufuna badla imali kabantu ngoba vele bathunyelwa ukuzodla imali yabo. iBhayibheli lithi ungasebenza kahle kodwa mina ngisemsebenzini, emsebenzini angeke ngisebenze kuwe ngiyodla kwenye indawo. Sengiyakutshela nje yekani baselwane ngemphuza, yekani ukhonziso kwethwe. Ngiyacomplain anikho emthandazweni kanti umuntu uhlale emthandazweni ngabe uyabona ukuthi akusahambi kahle. Hlale emthandazweni ngabe uyabona ngiyakhuluma kodwa ngathi akuzwakali. Hlale emthandazweni. Ngathi indaba yami yaka Esther ngengisayibamba kahle ngoba ngathi sengiphambili. Jehova uNkulunkulu makangisize mara noma sengidabula phila uzongixolela ngisho. Lithi iBhayibheli ngicela ungisize nje la bese uyangixolela. Lithi iBhayibheli bekunowesifazana ongu-Esther igama lakhe, futhi lo wesifazana akanabo abazali. Usele nomalume, malume asele nayo ugadisamo, futhi uligada. Ngithanda indebela ngitsho niyakwazi ugada yini? Ya ningizwe ugade esangweni, wesangweni agada kilo akusingele ndawo yekhaya. Leyo nto leyo iyangitshela ukuthi sinabayeni, sinezinsizwa, sinamadoda ahlele endaweni yokugqila engasiyo nakubo kodwa
abasiyeki baloku basi-embrace bahambe nathi. Yazi ngisho kanjalo akamyeki u-Esther kodwa wathi uma ngabe inkosi ifuna umfazi wathi Esther nawe joyina. Washo ukuthi joyinisa umuntu ekhaya kibo bageza ngebrusipha le yakudala niyazi nini ukhona yaziko la le nsipho yakudala ayona i-sunlight le engathi namathafathafa nje. Thank you bageza ngayo le nsipho iyanuka futhi ayinaphungela imnandi mara yona besigeza ngayo and ngoba besigeza ngayo besibahle yingakho sishathile nje. Sisahamba ngisho ngindebela umbulelwa ngisho kuphiwa ngosami unamaXhosa nasonta nabamani azazibanganiswa ambulela ene mama kwambulela noma ngabe idabukile noma ngabe yinde noma ngabe inkulu uyaqoqa bathe list akufani nami izobazalwana ngiyathi ngiyabona first day wafika ngaleli likhulu animlingane emzimbeni animlingane phansi uhamba khamba ngathi umakoti uma ezoshada wangena ngalo lelo phunga nalelo nsipho kodwa noma angene ngephunga lensipho washo ukuthi akuyena wakulendawo ngoba abantu bangase abangabona bakulendawo abafani nabantu bakulendawo. Noma ngabe eswanile abafana kahle ngikho lapho yazi mara ngifuna ukuzama namhlanje ngendaba kaEsther lithi iBhayibheli ithi sekengenile wangakhethwa umuntu ngoba lenkosi yathu kahle nawo mara mhlambe akuyena ithi namhlanje ngingathi ngiyakhetha kwabuyelwe emuva kwamenyeze kwakhuluma wathi manje khona umuntu owangena nawo ngicela buye naye namhlanje akusasebenzi ama-hips ingane bekagcokele la roko ngitshelile ngisho sama futhi akusebenzi iyo lophona masuba yelo phona ngoba unezitho eyishoda akulona sasebenzi kufaka akusebenzi makeup futhi asasebenzi indwele ney'nwele zakhe bey'kathiwe zincane. Ngilalele wena wabuya before abuya bathiwa ake bathi bonke laba ababekhona izwana uNkulunkulu ovula iminyango bathiwa bonke laba ababekhona bangasahlala emakubo inkinga kuvulelwa ongenakho azohlala nabanakho azokwazi ukunikezwa naye azoba nakho. Mina ngeke ngiyeke yangikhulisa ini wena
wakhethwa. Fikile prophet. Wakhethwa. Wena sozoyiqedelela ngelina. Wakhethwa. Makakhethwa. Wangena azi ukuthi ungumJuda. Phakathi kwabezizwe. Endaweni yokuthunjwa. Ngoba into zabo zazingasiphela yindawo. Kodwa abekho kuyo ngoba bethanda. Kodwa bakuyo ngoba bethunjiwe. Ithe sekhethiwe engaphakathi umalume sesangweni. Mina ngiyayazi lento ngizomtshela. Uma eqala ukufika ubeloke emhawukela elokathi kumphasela. Yabo njengabafana ebhulweni. Athi kumthina ngesithende. Kodwa kwaya uma esejwayela itafula. Ejwayela nesitulo. Ahlala kuso ungakhohlwa. Uhlele esitulweni. Akabekwanga ubekwe kwesomfazi. Wathi umese nabantu abahamba naye. Kwaba ngathi uya relax uthi kusekhaya. Kanti akusikho ekhaya. Baningi prophet abantu abaqabanga ukuthi basekhaya. Asikafika ekhaya. Hayi ukuthi okhonza sokusekhaya. Asikafika ekhaya. Sisasebenzela ukuya ekhaya. Yena ufika uhlale mathuphikile. Asikafiki. Simthandazela athenga imoto. Makaqeda. Ngoba seyikhulile. Asishaye ngothuli. Asakhoskusisa. Athi angadla kahle ekhaya tshintshini. Angizwisisi le nkonzo. Acala athi anginazi ukuthi nidlelani kanje. Ufike edliwa kanjani? Uyazi ukuthi ngisebenza kabuhlungu kangakanani ngizwile noma late. Yo, usenjani? Mara silungisa sina. Uyazi thina abanye siyasebenza ngesikhathi siyakhathala. Uyazi ukuthi sasisuke emakhaya sikhulekele. Uawe ukuthi kunomfundisi okhohlwa abantwana bakhe akhulekele wena. Njoba namhlanje sozothi ukusebenza kukholula. Kahle kahle usebenza lo msebenzi uba nokukhulekela. Wena bebafuna nokuxosha nala usebenza khona. Bese mina ngifike vele ngisebenza wena ufika ukhala. Wathi ungena njengoba songena ebukholeni bakhe. Wathinta izinto emsebenzini. Mara namhlanje sowuhambela phezulu. Wakhohlwa mama. Wakhohlwa queen sebizwa queen phela. Biza queen. Awusayi uEsther ungayanga kuqueen. Okay. Futhi kona kahle kahle awufiki na uEsther. Brika kuqueen. Okay. Bezanywa thina nje. Kungazange ukuthi nasekangenile bese kuthiwa queen. Bezanywa thina ukuthi sikhumbule. Queen Esther wahla. Osesangweni uzwa yonke into. Ongaphakathi noma yizwa. Kudumpotiyana kuye ngoba itafula lihle. Futhi akanaka kasenandaba. Seke comfortable. Sabathi ngiyamuzwa naye ehle nabo vame bonelana.
ngibonela ukhasi bakho mama bambamba ngoba kunesi uyazi ngesindebele sithi kuthaba ungokuthaba umede Okay. ngoba wathaba wadlulisa kukhona into ezokulahlekela ene kunenye injabulo engakwenza ube umuntu owuye ezotshintsha ipersonality yakho ungasabi lo yamuntu loya ngibhalile yazi ena ngiyazi lengikhuluma yibuya ngoba kusiyo ngibhalile osesangweni wathumela wathi mangaya kuzosolwa kuthumela lo ofanele ukuhlalelwa akayitshintsha yena wama ezazi ukuthi ungumJuda kwalahleka ngaphakathi sanibona mina nginabafundisi babelungu lapha esekunda abanye bangitshela bathi yinye into ephumelelisa the white people Okay. is because balandela ama principle uyazi ukuthi siyakhonza nabo makuphuma inkonzo babheme babuye bazopositive la isontweni wathi marinkinga babamba ama principle banamasimu amasimu abo noma ningawuthatha kangakanani umbila kodwa yena uzovuna akavuni ngoba uvuna ngoba nangizwa akavuni ngoba uvuna noma ngebanga lokuthi ubamba iprinciple yokuthi ofuna ukuba nakho kufanele angeniso kweshumi kufanele anikele iminikelo wathi abaphuthelwa ukuze inkonzweni inyanga iphelile ngithe ayisho ngiyakha mina ngiyadlula yazo sithando sami la makuphela inyanga bayimona Cross. mawungena sohlabelela njengakuhlabelela sohlabelela lo yamhlabelela lo size Nkosi ngingasuki endaweni yami ngoba sikhumbule kodwa kunesiga noma isimo esenzekalayo bese siyawuhlabelela uzwile makahlabelela bekamuzwa ukuthi ukhona umdala wethu abekho asiye lithi iBhayibheli yamhlupha umalume lento wathi thumele wathumela wathi hamba uye kuNdlovukazi uyoyitshela umlayezo ngibonile kunyiwe akasasabi ngomalume Nkosi yami akasamhawukeli ngithunyiwe isikhathi ngathi siyaphela kodwa kudingeka ukuthi uye enkosini kudingeka ukuthi uye enkosini yilo kwenzokusho namhlanje nge-unbreakable woman kudingeka uye kuphi cabangani nje kudingeka uye enkosini
ngoba kunezimo ezineke ichinje ungayanga enkosini. Angikhulumi ngale yaka Hamani, ngikhuluma ngenkosi yasezulwini. Mina ngisho ngikhuluma nawe manje ngithi kunezimo ezingatshintshi noma sokhulume ngazo ungakayi. Lithi iBhayibheli waphendula uEsther wathi hayi khona umtshela ukuthi lapha awungeni noma kanjani, fanele ubizwe. Ngenxa yalokho akusikuthi angifuni, hayi ukuthi angithandi, kodwa ngenxa lokuthi uma uya kufanele ubizwe. Ngiyaceda bazalwane, kufanele ukuthi uye ngokubizwa. Ngakho ke akuzona izinsuku zami, akuwona ngisho amalanga ami, akuyona ngisho inyanga yami yokuthi ngiye enkosini. Bayibuyisela impendulo, washo ukuthi uyibuyisela empini othuthula uNkulunkulu kimi, kodwa angeke athule kwamfaka ngaphakathi. Haleluya! Ngoba akafakwanga yini, kodwa wafakwa nguNkulunkulu wamaJuda. Lithi iBhayibheli wabuya umuntu wabuyisa umlayezo, wazokhuluma amazwi nawa. Uma wena ungasindisi insindiso kaJuda, kukhona la izovela khona. Ngoba kunabanye abantu abasinda wena ukhona. Usuyibuze ithi ngikhulume kahle wena ukuthi wena uyithola insindiso, ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo wenza indlela la indlela ingekho khona. Uthi mama azange bakhohlwa ngamathaka olwandle, abawakhumbulanga, mara ngathi ngiyawabona bekalonga ndlula eduzane nalodonga, ayiveza nemlomo kodwa ngamazanga. Ngoba insindiso ivela kuJehova. Bese iline lokugcina elamqeda uEsther lithi kungenzeka ukuthi wena nendlu yakini ningasindi. Ngathi ngiyambona ngingasindi, uqale wathi ngingasindi mina, ngihlele esitulweni. Iqueen ethandwa kangaka, mina ngakhethwa phakathi kwabantu bonke. Akusho ukuthi umkhulu ngoba ukhethwe phakathi kwabantu bonke, akusho ukuthi ungcono ngoba ukhethwe phakathi kwabantu bonke, kodwa uyadinga ukusarenda la bonke kwabamsarendelayo. Ayicabanga kahle, what if nami ngikhunjulwa ukuthi ngimJuda, watshintsha ingqondo, watshintsha ingqondo. Hallelujah! Ngoba umalume uthi amfakanga just a woman. Umalume uthi you are not just an ordinary woman, but I know and I understand ukuthi wena you are an unbreakable woman. Wena ngiyakwazi akakhulumi nje nomuntu, futhi akakhulumi nequeen, ukhuluma nequeen yasekhaya, ukhuluma nequeen elalelwa yinsu
uthi ikhohliwe indawo yakho kushumalume uthi thina singaphandle kodwa wena ungcono ngaphakathi ngaphakathi kunendawo kuneroom ongangena kulo la uzokhuma khona uthi baba uthi ikhabasaya uthi imana basiyekhathaya yini lesiyekhalasha yokho mosiya uthi wena unendawo thina kukhona singaphuleka khona ngoba wena unendawo yakho wena uneroom lakho ngakho buyela endaweni yakho buyela wakhumbula wabuya umqondo mina angiyena walapha mina ngowesinye isizwe mina angibelongi nakhona akakwazi ukufa mina ngila ukhona kufanele ngikwenze I need ukuthi ngibatete kufanele ngitete isizwe sami kufanele ngibathathe nangabe ibiza ukuthatha angeke ngibe selfish ngicabangele mina kuphela umlayezo obuyele emuva uthi into yokuqala uthi hamba uyomtshela nimbuthele go and gather iqala lapho ukuhlula kwamathumbi iqale lapho ngoba indlovukazi ithi go and gather one into eyenza ukuthi ngibe la mina nomalume sahlangana namhlanje kuzomele kuhlangana into yokuqala excuse me bahlala banayinkinga kodwa abantu abahlanganayo athi akunanda ukuthi ngiyakwazi noma ngikwazi akunanda ukuthi ngiyakhona noma ngikhona kodwa ngiyohlanganyela lento ibiza abantu amani ibiza abantu abahlanganyelayo yingakho ukuthi ukuhlanganyela kunikeza amandla njengoba sihlangene sinamandla wokuhlulisitha njengoba sihlangene sinamandla wokukhulisa imisindo njengoba sihlangene sinamandla wokulanda ukuba wethu sinamandla Paul and Peter all the Jews Shusana nabo bahlangane ngoba ngeke sikwazi ukuqoqa uma kungahlangene amandla sehlanganile namhlanje khona amandla awuthathe lento ugijime nayo mina ngisasuye ngelekuye kodwa sethina amandla ekhaya ngeke kusafana when I step in my house abana bafana zibona abana
Iyone eyenza mkhohlwe ukuthi who I am. Lento yokudla yiyo eyenze ngakhohlwa ukuthi ngifike kanjani la khona. Lento yokudla yenza sengathi ngingeniswe ubuhle bami. Kanti ngenanga ngobuhle kodwa ngingene ngamandla kaNkulunkulu mina. Ekhaya ngikhule ekhaya ngikhule emthandazweni. Ekhaya bakuphuzisa, ekhaya bakunathisa, ekhaya bakunikanga glass, ekhaya bakunikeza ikhaphu eliphuzwa ngabantu abakholwayo. Ikhaphu legazi abaphuzisanga uphuzo namandla. Ekhaya bakugoba bakunikela igazi. Siyemthandazo. Into engibamba yomtafula. Nento yenza ngasabona itafula. Ngikhohlisekile yile tafula. Kodwa kusukela kusasa ngiyakhela etafuleni, ngiyakhela esitsheni, kodwa kuyohlala emthandazweni. Bathi ngiyamuzwa, bathi ngicishe ngapha, ngibhekene netafula. Cishe ngapha, cishe ngapha. Lalela ma-worship. You can't just worship without prayer. A worship without prayer is like a tin that is empty. Alilethi lutho kubantu, alinyakazisi lutho, alivumisi ngaphakathi kwabantu. Ungashayi ngoba uyayazi. Ishaye ngoba kunaboDavida abafanele kunamasona abafanele ukuphila. Kunamasona abafanele ukuphila. Isipho siyabaqeda abantu. Meanwhile when you shaya i-keyboard, ongenile la ngaphakathi, fanele kube nomehluko empilweni yakhe. Ngoba i-keyboard ishaya umuntu othi God usise izandla zakhe. Siyohlala emthandazo. Kunevesi la esifundile elithi mangiceda u3 days ngiyongena. Izwa ngiyithanda kanjani. Uthi umoya oyingcwele mangifunda. Uthi umoya oyingcwele u-Esther akakalanga ngokuyongena. U-Esther akakalanga ngokuyokhuluma. U-Esther akakalanga ngokugadala amazwi kumyeni wakhe. Kodwa u-Esther waqala waya kuNkulunkulu, wakhuleka kuNkulunkulu, wabiza ongabonwayo, wakhuluma nomisayo, wakhuluma nohlulayo, wakhuluma noJehova wempi, wathi phakama ilwa nabalwanane abamhlaselayo, babahlasele abagijime emva kwami. Oy man ukhona umuntu odila ngabadila nathi. Ukhona umuntu osusa amasendleleni yethu. Ukhona umuntu ofana imilomo akubisa yena bifofanayo bize. Umetheta Thixo
bonke bathandaza umthandazo omunye. General ithi ngitshela ithi wena bawukhuleka uthi Nkosi ngiyakhuleka ukuthi kule ndawo izwi lakho lingene empilweni zabantu. Kube kunomuntu othi mina ekhaya ngangingaba nemoto. Kube kunomuntu othi mina nami mangingadla kahle. Kube kunomuntu othi inkathulo nangayithola. Kanti kudinga ibandla elizobumbana. Uthi mawuthi nani event yeza. Kube nomuntu othi yasidala ngagcina ekhaya. Kwavela impendulo. Banqoba angafikanga enkosini. Banqoba angavulelwa. Wabe senqobile. Ngoba bonke abahlala enkosini. Akunanda ukuthi bangaka abalwa nawo. Akunanda ukuthi bangaka abamelene nawo. Akunanda ukuthi bangaki abakhuluma abahlemayo. Akunanda ukuthi uhleba abantu abangaki. Kodwa ukhulekile. uNkulunkulu wenza bona lapho ukuzothi akunebandla engihlanganyela kulo ukuzothi uNkulunkulu akule ndawo uNkulunkulu abantu abamkhonzayo uNkulunkulu olwela abantu izimpi zabo abangilwele nami. Hallelujah. Namhlanje bawuze uthi this house, in my house, at home, isimo ngeke sisafana. Sasa masingena kusobe kunomehluko abazokala ungena uJehova uzobahlangabeza ngokuhle. Tomorrow sasa siyahlangana musla zobe khona. Kunomehluko abekuthe umoya ongasekho kubo akuvuka umoya wokumkhonza akuvuka umoya wokusebenzisana akuvuka umoya wobunye. Namhlanje kuzomemezela kuba bonke abantu besifazane abawuhlala endaweni yakho isimo sakho sizotshintsha. Abawugijimele endaweni yakho, abawugijimele endaweni yakho, abawubambane nomfundisi wakho uthale sifuni Nkosi. uNkulunkulu omusa akubusise usenze njalo. uNkulunkulu ophumelelisayo akakubusise usasho ukuthi uyaphila uyinkosi, usasho ukuthi unamandla, usasho ukuthi uyaphumelelisa, usasho ukuthi uyanqoba. Angeke unqobe ngaphandle komthandazo. Abomama banqoba ngomthandazo, amakhaya akhiwa ngomthandazo, imali bakhona ngomthandazo, ingane zisilalela ngomthandazo. Uma ungathandaza uzoba ney'ngane ze-president. Kodwa uma uthandaza uzoba ney'ngane zenkosi. Uzoba ney'ngane ze-president. Banenkinga baney'ngane ze-president. Ubezwa sebathi bayafa. Mina ngisho noma ngabe sekadla ama-drugs. Akuhlala emthandazweni namhlanje. Uthi wena uNkulunkulu owalalela u-Esther ekuthuleni kwakho. Ngoba iBhayibheli lithi uNkulunkulu wayethulile. Wena phendula noma uthulile. Akuphendule namhlanje. Ngiyazi ukuthi abantu abakho bakuthanda ukuhlanganyela. Kodwa namhlanje ngimi phambi kwakho ngizothi babize emthandazweni. Bese uthi Nkosi mabezwe baphakame. Owesifazane akayishumayela umyeni. Kodwa owesifazane uyahamba phambi komyeni wakhe, ahlala akhuleke, amnxusa uNkulunkulu wasezulwini. Namhlanje ntabana ngizothi masiphakameni makhosikazi. Ngizothi namhlanje yekela ukuba breakable, be unbreakable. Noma ngabe isimo sinjani, noma ngabe kulukhuni kangakanani, noma ngabe akusahambi kahle kangakanani,
uNkulunkulu osindisayo noNkulunkulu onamandla okwenza konke uhleli phezu kwakho. uNkulunkulu ohamba nabantu bakhe, uNkulunkulu ofinyelela emakhoneni amane womhlaba, uzofinyelela ngawe. uNkulunkulu ofinyelela endlini zabathakathi nasesigodlweni sikaSathane, uzofinyelela ngawe. uNkulunkulu othinta abantu bonke, abantu abafanele ukuzokusiza, uJehova uzobaphakamisa. uNkulunkulu phakathi abayeni mantombazane ame, uNkulunkulu uzokusondezela bona. uNkulunkulu ophase balungela ukushada, uzomnikeza amakhosikazi angekanikhobela, uzomnikeza amakhosikazi angekathi angijwayela kabi mina. Angenziwa njani? Oh Jesus, oh Jesus, hallelujah. You come on, tell us.